Wemakhelwane. Yeah, mfowethu. Hayi liyashizwa. Liyashizwe masibisi. Hayibo. Liyabhuqa. Yazi ukuthi le ngangaze ngize ngicabange emakhelwane. Ngithi angizobabaza. Ngathi ngisephusheni. Angikaze ngicabange lento eyenzakala. Yabona lento eyenzakala la? Angikaze ngize ngicabange ingane yakwethu. Kuphele ngishaso uzwaneni. Uyazi mangithi mangizwa nje nala iPhone abantu bengixoxela le ndaba. Izinto ezikhulunyayo masibisi. Futhi ubona kahle emakhelwane sizona lezi zikhathi zokugcina zeshwe eBhayibheli. Ezogcina sisi, ezogcina. Izona impela. Angikaze ngibone into enjena mina. Kwaze kwaphela ngebandla lethu. Elikade libumbene kangaka. Yey. Makhelwane ibandla lidala la kule ndawo. Elithenjiwe. Hayi. Futhi ibandla olibona kahle ukuthi yabona leli ibandla lithenjwe ngisho emazulwini. Kodwa ke masibisi. Indaba la. Umuntu okufanele ukudilwe naye kahle la. Undabandaba. Hayi undabandaba udlalile ngathi. Imaki. Yaze yadlala ngathi indoda. Wo. Hawu. Angikuzwa kahle ukuthi uthini. Undabandaba phela. Uyona yonke leminyaka masibisi kodwa shono nje. Shona bengibuye ngamzwa kahle. Makatha. Yikho bengibuye Wena ngamzwa. owokugcina ngci ongakhuluma ngondabandaba. Wona owokugcina nje ngci. Hayibo masibisi. Wona owokugcina ngci umuntu ongakhuluma ngondabandaba bo. Uzama ukuthi uyamvikelana. Hayi ngoba ngimvikela ngikhuluma inyano yaziyo lapho ngaphakathi kwena kunembeza wakho. Undabandaba udlala ngathi sisi. Ndlelani? Sengizwe enhlangothi zonke bonke abafundisi laba abasha bakhuluma lokho. Ngisho umpanza kaMpanzi. Uyabona mase khuluma umpanzi. Umpanza phela nondabandaba bezwana. Yazi yathenga ingqondo yenu makhelwane kodwa ningaboni. Makathani badala kangaka nizodlala ompanza. Nizodlala labefundisi babezicathu lezi ndaba bafika lapha esontweni. Cha. Abafuna izikhundla bazifuna ngondabandaba. Undabandaba waliqala nini leli bandla makatha? Wemakatha ake ngikukhumbuze ngane yakwethu. Thina sikhulele kweliphi bandla? Khona phela eBedeside. Sishade sobani thina makatha? Uyena undabandaba phela. Bebeke phompanzi. Bebengakafiki phela kodwa akufanele masibisi ukuthi ngwana kwashadisa sesofela lo. Ima. Ngibuza imibuzo nje ngakafike nje engxoxweni ngisabuza imibuzo. Ubani owakhe indlu yesonto makatha? Kwakuyena phela undabandaba. Babekuphompanzi. Cha phela babengakafiki ebandleni ompanzi. Undabandaba ubelakha ngaziphi izimali ibandla. Hayi ngeminikelo yethu. Masibisi kodwa into engizwile mina lapha niyeke yonke lonto le ngoba na undabandaba asizukuyeka ke ngane yakwethu. Asizukuyeka nje. Ngilalela. Undabandaba usesimele ngaleyo nqaba manje ukuthi waqala kanjani asiphike siyavuma. Futhi siyamhlonipha siyohlezi simhlonipha njengomuntu omdala webandla. Kodwa indaba mina la ngifika ngavuleka khona amehlo ngempela ngoba nami ngiqale hayi ngadonsa inyanga nto. Kodwa ngithema sengikhuluma kahle nompanza esengihlalisa phansi sengichaza. Yabona leso sikhohlakale leso. Hayi ngabona. Lalela ngikutshela umpanza utheni. Uthi umpanza into yokuqala nje. Umpanza ngithi uyamazi ukuthi uyena ogcina amabhuku la. Ngiyakwazi usebenza nami umpanza ke kungitshela ngompanza. Umpanza uyena ophethe imali zebandla uthi utheme ehlala phansi ebukisisa kahle amabhuku ebandla. Ebukisisa kahle imali engenayo. Lichasiwe lela bandla basibisi. Uyakwazi lokho? Wemakhelwane. Mina ngiyunobhala wakulela bandla ayikho into ongangitshela ngayo ngazi yonke into ekulela abantu ngizwani. Okay. Imake ngikutshela. Lichasiwe uthi ke mebheka zonke lezo imali zoxhasa imali engenayo. Mase qhathanisa nezinto ezenziwa la ebandleni akuhlangani. Kufanele ngahlangani. Wemakatha endlini yenkonzo lapha. Uyabona lapha ngemuva lesilili sabe silisa la kuhlala khona insizwa. Kwavuzani lapha kungalungiswa. Kodwa uthi umpanzi imali engenayo ebandleni. Hayi akuhlanganisisi uyazidla. Wemakhelwane. Uyazidla undabandaba imali zebandla. Ngithi kuwe navukana emaqandeni. Musana ukudlala umpanzi. Efuna ukunishintsha umqondo wenu ukuze nikwazi ukuvukela ibandla nivukele undabandaba. Umfundisi omdala wakulela bandla. Kwenziwa yini makhelwane? Ukuthi kunele kuzongena yena esikhundleni sokuba umphathi wezimali bese ezobona lezi zinto azibonayo ubani othenga izinto esontweni ubani ophatha iziliphu zesonto makhelwane ngizokutshela nje into ekenzeka nje ezinyangeni ezimbalwa ezedlule ngamcela ngifuna ukugcwalisa amabhuku yangizwa ngamcela iziliphu yangizwa yini ngamcela iziliphu anginikeza zona makhelwane wanginikeza amna ngisona isilima mina ngaya kancane esikoleni wanginikeza iziliphu ezintsha makhelwane uyangizwa iziliphu zivela phi iziliphu ezintsha ngifuna iziliphu zento eyathengwa ezinyangeni ezedlule ngonyaka odlule kwaze nginikeza iziliphu ezintsha manje awubona ukuthi khona umkhoshosho khona la yabona nje wemakhelwane nizophapha makudala le ndaba ingapheki kwethu masibisi asivele nje sikhulekele manje uyabona mase sikhuluma kanje ngoba sogcina sixabana singakafiki ke ngane kwesekukhulekeni ngifuna ukukuvula amehlo ukuze uthi masuhleli wedwa endlini uyibuyise kahle lento uyibuze kwenziwa yini umpanza azokhuluma lezi zinto ngoba sekusondela ukhetho lokushintsha abefundisi liyashona ilanga awuqale wena ukhuleke ngithi wehlisa igwebu awu Nkosi ngiyakhuleka Nkosi mina umakathi angithini lo waseBedeside Church hawu le eshayo Nkosi yami iyasho eBedeside Nkosi awusihlenge simakade sihlenge simelo indoda eyodwa nje undabandaba isigolozi sibehlabumva hey Nkosi yami siyasihlukumeza lesi sigoloza
sidla imali zethu lesi sigoloza. Nkosi yami, uyazi simakade sengize kuyafika kubini ukuthi lo muntu obumthumela kumina njalo mase kufanele ngikhiphe umnikelo. Bekuvela ube khona umuntu izwi lomuntu engilizwayo elithi angingayi kuyokhokha umnikelo. Kusho ukuthi inkosi sengiyabona lelizwi belithunywa wena simakade. Uzama ukungihlenga kuleli iqola lendoda ezenza umfundisi undabandaba isigoloza lesana. Hawu, yena inkosi yazi kodwa sengikhalela kwayizona lezi imadlana lezi ebengiyikhokha zemnikelo. Ngaleyo nyanga phela bengikhokha ngayo noma bengingakhokhi njalo nkosi. Kodwa ngaleyo nyanga bekusayona phela imali yami nawo leyo bengikhipha. Hawu nkosi, sisize simakade sesihlulekile sesikhulume saze sagidliza amagwebu akulungi namanje khona nabanye inkosi besibathembile abahambisana naso isigoloza sendoda lesi. Hawu simakade silekelele awusebenzise mina ke inkosi yami. Sebenzisa mina kokungcono ngiyazinikela ngithi ngisebenzise ngibe isitsha sokuba ngisetshenziswe wena simakade. Hawu yena simakade uyazi njengamanje sengize ngifikela na umbono ukuthi inkosi vele usebenzise mina ngempela uvela ungithatha ungenze ngifane naleya ndoda yaseBhayibhelini okuthiwa yabulala uGoliath. Angisazi ke simakade ukuthi kwakubani leya ndoda aze noma uJakobe noma uPetru noma ubani noma uPawula simakade ngiyacabanga uyena uPawula wayehleze ehamba phambili ezintweni eziningi. Angazi ukuthi ubani indoda yabulala uGoliath. Uyayazi ke wena ngizoyiqanga lo nto le angihlangane nalo nto uyazi ukuthi ubani. Kodwa ngithi inkosi mina ngisebenzise njengaleyo ndoda yabulala ke ngiyabulala lo Goliath waleya ndoda undabandaba. Hawu kwaze kwaphela ngebhedeside church yethu. Hawu kodwa kwaze kwaphela ngebhede. Kulungile ke inkosi bye bye amen. Baba Emina Nkosi uMasibisi. Nkosi sengicela ulaleleke mina manje. Sekukhuluma mina unobhala jikelele webandla laseBhedeside. Owazi zonke izindaba zakhona. Nkosi ngicela ungilalele. Ngoba manje sekukhuluma noma omuphi umuntu wakulela bandla ngisho bekade engayikhokha imali yokweshumi ongakhokha imnikelo wesihle onganikeli ngisho ukunikela. Sebeyazi manje ukuthi imali zabo ziyadliwa nalabo kade benganikeli. Abaze basho bathi abafuna ukunikela kodwa manje sebeyazi ukuthi izimali zabo ziyadliwa. Kwaze kwadlalwa Nkosi ngenceku yakho. Ngithi Nkosi emvikele undabandaba. Inceku yakho lenkosi eseyikhonza iminyaka ngaphansi kwebandla laseBhedeside wafika emncane inkosi nathi sasingakabikho sahlakaniphe khona. Nkosi yethu wasishadisa wasikhulisa wasifundisa ivangeli saba amavolontiya saze sashada. Phansi kwesandla saleya ndoda. Namhlanje inkosi bayamjikela. Sebeqhamuka nokufunda okukhulu sebembiza ngamagama bathi udla izimali basho lokho nalokho. Kodwa Nkosi siyabona thina esinamehlo kamoya ukuthi ukhona lo moya ovunguzayo ukuthi bafuna ukulichitha leli khehla lethu eselisiphathe kahle iminyaka. Singithi mbiyele Nkosi umfundisi wethu undabandaba mbiyele Nkosi ezidlwangdlwangwini zakulela bandla laseBhedeside. Amen. Amen. Ungabisavula amehlo vala phambi izandla. Nkosi kusayimina umakade angithini simakade. Hawu wesimakade kusayimina lona. Ngithi ke mina manje simakade le ndaba ngoba ngathi isiyakude kakhulu. Ngithi mina kuvele ngena bomthetho simakade ngaphela sesihlulekile osiqhozasi basimele impela nje basimele ngalo ndabandaba wabo. Ngithi ke manje akufaka amaphoyisa. Simakade akungena ondebele angena ukapteni undebele laphana baphenye namabhuku. Bavula onke amabhuku babheke imali zebandla ukuthi ziyapi. Ngoba Nkosi kade wasangayibuka le ndaba ukuthi leli yakhehla la kwandabandaba liyazidla imali zethu. Kungedala nje kade ligquzu lo sofa ingqovungquvu yosofa. Mangizwa Nkosi yami ngosizwile kuthiwa labo sofa babiza 15,000 wonke. Uyacabanga lithatha phi imali engaka? Lithatha Nkosi imali zethu ziyadliwa kulela bandla. Ziyadliwa akuphenywe simakade akuphenywe bangene ejele bonke nonobhala bakhona abalwayo njengamanje sibona belwa kakhulu. Nkosi abangene bonke emajele ngoba kusho ukuthi bonke bama-accomplisha kule ndaba. Bama-accomplisha Nkosi bamdibi munye basebenzana ndawonye. Ekutheni ukudliwa imali zabo. Ngeke siqolo sibuka. Nkosi njengamanje ngithi mina ngingena amaphoyisa lolu daba. Siza amaphoyisa Nkosi ukuthi ake phenye kuvela ukuthi imali zaleli bandla zidliwa ndlelani. Ngeke phela. Bakhuluphela abantu. Onobhala bakhona bakhuluphela siyabazi kade sihlezi nabo nje la. Bebancane bengangathi hayi ke manje sekunede bangena ezikhundleni ungathi impela banamatekisi. Bashanga amaludi impela nje bayabuluzela ungathi amakati. Ngeke Nkosi ngeke akuphelele bonke. Bazidla ndawonye lezi imali Nkosi ngiyasho ngithi bazidla ndawonye bonke. Ubuholi bonke nje bukandabandaba abufakwe lapha ngaphandle kwampanzi okuyena otheme efika wayibona lento ukuthi kudliwa imali la ababoshwe Nkosi. Amen. Baba abeze Nkosi ondovela abeze nondovi nondebele abeze bonke namabhuku amakhulu namancane. Hasinalo ngisho ichasazi Nkosi asinakwankinga asesabi lutho akukho esikufihlile ngoba Nkosi siyazi ukuthi umsebenzi esiwenzayo sawunikezwe wena. Wathi Nkosi asiwenze siwenzele ibandla lakho ukuze liye phambili. Sizobona Nkosi ukuthi kuyophethaphi.
futhi ke inkosi engathi sekufikela ngithanda khona kakhulu mase kuthiwa kuzoveza kuzolethwa abantu abazophenya abeze inkosi kona kukahle kakhulu lokho khona kuzobambula izinqa laba abanogovani abakhohlakele sebeze bathola ngisho ama supporters inkosi kade bengazwani nabo kodwa manje sebeyazwana bazwana ngegama lenceke yakho inkosi kisasho namanje inkosi ngithi mbiyele umfundisi wethu ndabandaba uyidlalile indima kuleli bandla wadlala ngisho indima emphakathini akekho umuntu ongamazi umfundisi wethu ukuthi umfundisi obathandayo abantu uzafundise ngisho abantwana bendawo nalabo sofa inkosi ekukhulunywa ngabo Nkosi labo sofa wabathengelwa indodana kaMambhele imubonga ngokuthi wayisiza ngokuyifundisa kona nkosi abakwazi konke lokho bakwazi ukubala izimali ukuthi kwako sofa bo 15000 ngoba kusafanele ukuthi umfundisi wethu abe nento enhle ngoba naku umfundisi hawu nkosi saze sazibona izimanga kodwa umuntu ophatha imali akukhulunywa lutho ngayo kukhulunywa ngomfundisi ngobe umfundisi baxhoshiwe nkosi baxhoshwa ababoni ngithi banabo nkosi bavuse bona makathi lapho amen amen uyejele wena uyejele aweza amaphoyisa uyejele sisi amaphoyisa yabonwana aweze ngane indlela omvikela ngayo aweze yazi ukuthi asinayo ngisho inkinga ngisho encane angeke ke ngiyofika sisi ngizokubona ngiyobe kuphathele isinkwa lesombili ejele ukuzudla uyobona umngane wakho kumpanza ngithi somngane nompanza wena muva usuku nosuku uyobona umpanza kumngane wakhe ejele into azoyiboshwa loyo khulileka nje mina ngisafuna ngichaze ngale ziliphi ezintsha ukuthi zivelaphi iziliphi ezintsha impahla yathengwa ngonyoko odlula ucabanga ukuthi la Masibisi ucabanga ukuthi ubuchopho bamabhabhanga kahle uyazi Masibisi thanda ukuchazele mina usangaphuma kule nkinga haye wena usangayihlenge ekutheni ungayijele usungaya nakwakho ke manje iza ngakuthini iza kumina abanje manje siyobamba umhlangano sinompanza kunomhlangano esubambile hamba nathi siyokhuluma indaba nizobe nobambele pho umhlangano siqale lapho sohlangana kwampanza phela uyabona amathente ngishoyo usengivulela indlu yakho sethi ngenani khona wena uyejele nizokhonzela khona lapho kulelo kamera la uzoboshwa nalonda ndaba nizokhonzela khona kulowa muhume kwale ndlu yakho Masibisi ngoba ngeke lokho nibenzayo ngeke niyobenza lapha kulela bandla kulela sonto lethu alakhe kanzima kanjani ndabandaba sekwampanza angiyilapho mina uzoboshwa nangikhohlakele phela njengawo wonke umuntu ozobe ngekho kwampanza namhlanje bese imbona umfazi oyithatha kangaka uyoboshwa yayi uyithatha hayi uyithatha umfazi uyibonile lento hawu safa undabandaba asambe sekwampanza umbona umfazi oyithatha kangaka asambe kwakuthiwa kuqala isimuka nandwendo oshona le ushona naye oshona le ushona naye ukhohlakele wena hamba mathathu ngizothola lapha kule bafundisi bena banezicathulo ezicijile naloya wayifikile lapha ezansi wetende baqola u800 ngayona le ngqondo yakho ukuthi uyathatheka uyoba itshela lapha ejele wena ngakele kabi wena hawu uzodlala ngendoda endala kangaka kaze ngasibona isimanga matha balalela umpanzi uva nje umpanzi usekhuluma into enengqondo kumakathi kade ngamfuniso lokho kodwa namhlanje usihamba naye siyabonga kulabo abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini